Ehe. Welile mkhunu usala. Uzala wena. Welile, with due respect, my sister. Why ufuna ukuphila ngophixephixi? Ngoba nangobumenemene kanje. Why ufuna ukuthi wena uye kobhosha ngenkokhelo yophixephixi? Welile umdala. U-auntie enganeni zakwamkhulu. Ungumamkhulu, ungumamncane kwezinye futhi izingane. Kunezingane ezibukela kuwena Welile. Why bayiphixephixi kanje Welile? Uyoba yisalukwazi esinjani Welile esiyimenemene nesiphixephixi kanje? Nesiphiliswa izinkokhelo zabantu kanje. Yini ube nje Welile? Uyoba isipoko esinjani Welile? Isipoko kumele sikhokhelwe ukuze sipoke. Lempilo oyiphilayo Welile uyayithanda yini na noma nawe awusayithandi? Welile, ngifike mina ngagejana noSibeko. Wena Welile wenza ama-video, wenza ama-voice note akho la wenzayo uxeka mina. Ngingakwenzanga lutho Welile. Ngangikwenzeni Welile? Uze ukhuluma nami ungithuka nje. Ngangikwenzeni Welile? Nangumcineka manje. Nangumcineka Welile. Ngizwa ivoice yakho futhi izolo uyangena udelela umcineka. Wenzeni kuwe umcineka Welile? Khona into umcineka ake ayisho ngawe. Ingxabano kaMcineka noTshatha wena ungena phi kuyona wena? Ungena kanjani Welile engxabanweni kaMcineka noTshatha? Uhlanganisani nanezindaba zamadoda Welile umuntu osifazana. Uzopenda umcineka, uyampenda umcineka, uyampenda. Wenzeni kuwe umcineka? Mina uTshatha ungangakithi. But lento yabo umcineka ayinendaba na ngoba ayingithinti mina. Wena ke ungena ngaphi wena? Mabe ngabonanga so yini uTshatha nomcineka ungena ngaphi wena phixephixi wena menemene wena? Usayithenda manje kuwena ukuza namanje umcineka. Usayiproject okumele uyisebenze wena uhle wena ubhoshe ngayo wena. Iyakujabulisa lento utena abeswana abantu engabe mhlambe uzama ukuthi ubuyisane nabantu. Lonto leyo awuyifuni wena. Uthi abantu abaqhubeke bexabana bebheke phambili. Wena Welile mkhulu wena. Zolokho ubuxolisa uzimdola wena. Wamsula futhi naye engakwazanga lutho Welile. Welile iyekele lento yakho Welile. Kuyoba nini Welile uphila kanje Welile? Uphila ngokuthenga kuthiwa yenza ukuthi Welile. Kuyoba nini Welile? uNkulunkulu has blessed you. God has blessed you with that kitchen of yours. Engabe you are thankful to God ukuthi ubonga ukuthi ukunikeze into ukuthi ukwazi ukuthi ubhoshe Welile. But still awukwazi wena wena. Uhamba uthuka abantu Welile. Uhamba uhlambalaza abantu Welile ku social media. Ukwenzeni umcineka? Ngiyabuza. Ukwenze what did umcineka do to you? Umcimbi wempucuzeko Welile awuqalwanga nguwe. Futhi angeke ube namandla ukuqeda wena. Phuma kuwona nje Welile. Phuma nje kuwona. Phuma Welile. Uyiphixephixi lika auntie, uyisibonele esibi kwamkhulu, uyisihlava esibi kwamkhulu. Ngendlela oyiphatha ngayo Welile, umdala ugugile unjena. Awuyeke phansi umcineka. Makuthi is the end of impucuzeko, let it be phela wena awungene kuyona. Izophela impucuzeko phathana like awufaki ngisho isente kuyona. Umcineka kade into yakhe ayiqala futhi uma uNkulunkulu ethi isazoma into kaMcineka awuphume wena kumcineka. Phuma Welile. In fact phuma endabeni zabantu Welile. Deal with yourself. Deal nawe. Empower yourself. Upgrade yourself. Uphume endabeni zabantu Welile mthunu. Ozangicika yazi. Wanginyanyisa. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Lona ngumgibe and he's sending a message to Welile Mkhunu, and at this point I swear
Welile uyathanda ukufaka enkingeni, uyathanda njena kuqala abantu, and abantu they always come back to her bamthuke. Kube sengazuthi mhlambe makunemadoda alatselela abantu besifazane or bamthuka bamdelela because she's a woman, and bahlezi bakhala ngaye ukuthi why athanda kuqhamukela etindzabeni tibantu, why athanda kutifaka. Umfati lo njani luthanda kukhuluma tindzaba tibandi, especially tindzaba temadoda. Not so long ago bekathukwa nguMax Makhanya lapha etinkundleni tokuxhumana, wamthuka ngale nhlamba guys alebuhlungu gabi like wamthuka uMax Makhanya kuwelile Mchunu because siyamadvele ukuthi Max udokotela if umsukela uMax Makhanya udokotela. So this time ukhutwa ngumgibe and akamthuki shem this time bayamkhuda nje ukuthi kahle hlungumake lonjani lothanda kuqhamukela etindzabeni tebantu. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.